besikhonjwa ukuthi hayi nina niyasokolisa ukuthi le BRT ingahambi kahle kodwa umqulu baphakama athi bafowethu bror umeke sure la asizelanga la ukuthi sizosebenzela thina sizomela umphakathi kuyiketa members uma singavuma yonke into labantu bayosigijimisa ngiyakutshela sibe careful besiyibambile naye and besisho ukuthi lento siyifuna sizoyithola but sizosala noma sesafukile sizosala siyilwele la umfowethu babambisana nathi kodwa besisho ukuthi uma kukhuluma umuntu umasipala afuna ukuthi basithathele le BRT simple ngoba simtshela sithi thina zanga sithi sifuna iBRT nguwe usilandile sicela uyenze into eright izojabulisa ama member namhla sogijima nobani yes ba strict umfowethu strong but basinceda ezekeda izinto eziningi besisiwina ngaye uma nibona le indlo le ime kanje thina si kuyimi nothoni besingagijimiswa uchairman kundlula yena nguye bayimela lezi zinto nisibona la uma isayakwa noma niyibona ifakwe lamayinane lama aircon uvele nje wa report athi hayi sesifakile ama aircon lapha eholweni yonke into besimela nguye so it's not easy ukuthi ungayivala igap yakhe silahlekele siyiketa strong so into ngicelayo ukuthi nje umndeni phephisani njengoba nizubuhlungu kundlula thina kodwa thina besiphila naye every day nathi sisitshela ukuthi sizubuhlungu kundlula nina ngoba every day besinaye so amagama ngishiye nawo besiprepare the whole week sipreparela iAGM yanamhlanje siyile ku somewhere lapha ema office namanye sobamba ama meeting wethu sifo sizolungiselela indaba yeAGM today uma bahamba bonke wasala nami lapha emaphekini wathi wena mfo njengoba bangitshelile ukuthi bakwerana athi uhamba ngemoto abantwana besikolo le uqolani batshela yena naye utshele mina athi Golf 7 imoto abantwana besikolo mina manje ngiyakutshela ngothenga imoto 3 million inama bulletproof ilamagama ngishiye nawo ngiyabonga Isizukulwane sami Kenano wami Kenano wami Kenano wami Isizukulwane sami. Thank you for that message of leadership, solidarity, and appreciation to his contribution to the taxi industry and specifically to KETA as an association. I would now like to invite Ubaba Stol as to deliver a tribute from AMA SDRs. Baba Stol, it's over to you. Ngithanda ukubingelela lo mhlangano egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyanibingelela nonke. Umfundisi anibingelela. Niyabingelela bo. Ngiyaphinda futhi ngiyanibingelela. Ngibingelele nobuholo obusemva kwami. Egameni lenkosi. Sengisho nawo nini ungabingelelwa ngegama. Ngisho wena. Siyabonga abazalwane ukuthi sihlangana ngalendlela. Ngibonga ithuba enginikezwa lona lokuthi ngibe nezwi kule nkonzo yomfana wami uThulane. Ngibe nje disappointed ukuthi mase babiza abangani bakhe labangani bakhe mina basangibali. Kubi ke ukukhula abazalwane nibokwazi lokho nina nisesebancane. Njengoba ngihleli lapha ngihleli eduze namakhehla sokufika ubuthongo. Kodwa ngisoli lutho ke encwadini yezenzo uchapter 2:17 uthi abantu abadala bazolala abaphupha amaphupho. Amaphupho afanele bawakhumbule. Then abasha ke bona bazoba nemibono.
kodwa fanele babe nemibono abazogijima nayo. Thina lesasikhathi silele sibaphuphela sizobanika imibono bagijima. Angazi ukuthi laba banamhlanje bazokhona ukugijima ngoba vele iBhayibheli lithi fanele abantu abasha bagijime. Bagijime noma kunje. Amen. Noma kunje fanele bagijime ngoba angeke kuhlale kunje. Amen. Ngibonge ke ukuthi njengomholi we-SDR North ngiphinde ngibongele namanye ama-SDRs akhona ngaphansi kwekuruleni ukuthi nenze lenkonzo ibe impumelelo. Ngibonge ikhetha ngendlela ehlele ngako yabonakala ukuthi ifundiseke kahle. Khetha ngokuthatha kancane okwenzile songenzela igama ngoba phela mawenze sowenzele mina njengomphathi waseNorth. Mangiza ngapha kule nkonzo benginewari ukuthi ngizothola kunjani la. Cha khetha ke hayi ongigeza ubebebe. Hayi niyakwazi ukuhlela. Anginobuza ukuthi kuhlele bani ngoba uzobe usuqala uyachosha. Angivume nje ukuthi nihlele kahle. Ngiphinde ngibonge ama-association engiwaphethe engisebenza nawo ukuthi azochasa le nkonzo ukuze ibe impumelelo. Angikuthathi kancane ke ukuza kwenu kule ndawo. Ngiyazi ukuthi ninemisebenzi kufanele niyenze kodwa ngenxa yalesimo esesivelile kukhetha kuyangiqindezela noma kuwenza ukuthi ngijabulele ukuthi nine nikhona. Asizanga ke la ukuzobonga ukufa kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi avume ukuthi noma kubuhlungu kanje sihlangane ngalendlela. Amen. Ningabi namahloni ukuthi amen akathi ngiswa. Seningamane ningalilizeli kodwa nithi amen. Ngiphinde ke bese ngiza emndenini. Ngithi nina bakwaMchunu ngibonga ukuthi nibe bahle nasiboleka indodana yenu. Sibonile indima elinye uThulane. Sibhlunga lokho kwenzekile. Asinikhaleli sikhala nani. Asinduduze siyaziduduza ngale nkonzo. Ngoba umfana usishilo ngokukhulu ukuzuma. Amen. Kodwa ongaphezulu kwazo zonke izimo uyazi ukuthi kwenzekani. Mafunda incwadi kaDeuteronomy nini namaBhayibheli. Ngisho amaBhayibheli lawa phetho bamkhosi liphefumulelwe ke leli. Angisho lawa ubutsutsana laba. Ngisho leli liphefumulelwe uNkulunkulu. U29:29 uDeuteronomy uthi lokhu enikubonayo okungasimfihlo kwenu eningakuboni kuyimfihlo kaNkulunkulu. Njengalesimo esisivelele kuyimfihlo kaNkulunkulu nina vele beningeke nikubona. Sengishilo ukuthi ke emndeni wakwaMchunu kukhona ezinye izinto ezingadingi ukuthi wena wehla wenyuka nazo ufuna ukuzithola. Mukela lokho sokukhona ukuze impilo ikwazi ukuqhubeka. Amen. Ngingakahlali phansi ke kukhona ivesi elikhola lapha encwadini yabase yezikronike Chronicles uchapter 20 verse 12. Marmasuya le ngasekugcineni bamnkosi sakwazi ukufunda. Mawuyale la sephela khona le verse. Mangangifundela lapha anginishumayeli vele ngoba basazonishumayela. Bathi abanye bathola umusa ukuthi bezwe mina ngishumayela. Ngoba vele mhlambe ngeke siphinde sibonane. Amen. Ngifuna ukukutshela sihlobo sami ukuthi uDavid makakhuluma kwenye incwadi la kaSamuel akhuluma noJonathan. Uthi yazi Jonathan ubabakho uyangifuna ngazi ungifonelana. Kodwa ithi ngikutshele Jonathan phakathi kwami nokufa is only one step. Amen. Mhlambe wena ungangihalela kwamanje kanti sengiphelile le step engisinyathelayo. Ichaye. Amen. Ungasakhali kakhulu ngoba ngikukhulumisile angisho. Ngavuma ukuthi noma sengilele ungasele ungikhalele uyangivimbela.
mina ngibekele indawo kwelizayo. Amen. Sengisho mina ngisho wena usafuna ukuhlala kule mpilo erafu, so mina ngibonile ukuthi la kuyabheda la. Yiko ngixolela ukuhlala eJeswini. Angisho umphathi wohlelo. Ungithusile mawucala inkonzo yakho la uthi nangu lo uyabala uyasho ukuthi sifuna ukubona abakhona. Ngithi usozocala lento yethu ukuthi abangekho bazoyithola into yabo. Kanti bosho ukuthi hayi sijabulela ukuthi sikhona. Hayi bamkhosi angifundele bathi abasebalandile. Chapter 20 Chronic. Ngicela iyeka ungasayifuni. Usuke wayiphisa kakhulu. Ithe egcineni ke le verse. Lithe egcineni. Noma sibona lempi nje singenamandla okubhekana nayo. Kodwa into esenzile thina bakwaMqunu asiwasusanga amehlo ethu kuwe. Sengihlala phansi. Asingawasusa amehlo ethu kuNkulunkulu. Amazulu athembe lona nathi Tembe wona. Atembe wona. Nathi tembe wona. Kamelihle nathi sithembe lo. For sharing the SDR's condolences and the remembrance of our late brother. Before we move to the next section, there is somebody who arrived a bit later, and Obuya from the national office. So in the midst of the guests that we have his spokesperson Saga Babutseve, who is the Santaco president. Please, Sis Rebecca Bestela Ume, so that you can be acknowledged in the house. Thank you, Sissy. So we wanted to observe the office of the chairperson, the national chairperson, being represented by his spokesperson, Saki. We acknowledge the presence and support of government in everything that we do as the taxi industry. I respectfully now invite Usis Ben Damokwena to deliver the government representative's message. Ingakho ngicola ngihlabelela ngobujesu wangiphakamisa ingakho ngicula ngihlabelela ngobujesu wangiphakamisa Ke leboge Mosara Marapo le ge di sa lebogwe. I think that song really lifted me up because I did not know how I'm going to stand here. I know I took my tissues back there, but this is the most difficult memorial that I've had to attend. When Uvavu Singer was introducing AMA committee members, negotiations committee members, he did not introduce committee members from the city side. So, Babu Singer,
I don't think you are negotiating in good spirit. I don't think you are posing a good image to Labantu that we are negotiating in good spirit for them. I am Benda Mokwena from the city of Ekurhuleni, Roads and Transport, under the leadership of Head of Department Lehlonolo Gomo, with our MMC, Umam Mnguni. MMC, you probably got a shock when we were not introduced, but we are a team that we are negotiating on behalf of the city. Utulani, every time when we had negotiations, he was someone that would come in, yena nabo Nkonde lapha, usinga, uTony, ngisho uzibuka kanjalo uTony. And you know, when you negotiate such a big contract on behalf of the city, you are not disruptive in that meeting. You are negotiating a contract on behalf of people that you are leading. And Keta, Umagalela always says, and the executive, they always say Keta is the biggest association in Ekurhuleni. I don't know, but my record says something, Mbamjal. I don't know about your record. In our office, we've got, our data is showing us something. But when you negotiate such a contract and you had Abu Babu Mchunu in there, you knew that those negotiations are not going to be a smooth riding, negotiations. And we are still at it. We have not done our work. And I know this is the most difficult time, based on where we are in terms of the negotiations. And losing such an incredible negotiator, I'm not sure, Bamjaluti, how are we going to replace that soldier? I know we have soldiers that are going to run and take that baton. Umtunu was someone who would brag. The last time when we were in Durban, program director, while we were at the airport, Umtunu, we asked Bregela, Mina, with the other colleagues because we came with the same flight now. Titata nama pekwe nok cheap alawa. Nizongtola on the other side. Pete Jane, everything is kwama. Mina, this is how I travel, right? That's good for you. Uti, Yiti, there is this store when you walk outside the airport. I guess Umakalela is the one who introduced him to that store, knowing how he is and how fashionable Umakalela is. And Umkun was like, Manghambala, Mela usingtenge iskwama or ibru. Ene lema lingi pet anyeke awunayo wena pen kira mna vela kinayo na kira kine taxi awunayo no mara kishora I can buy you all your fleet kira arna shoka you. So that's how Mutunu would be. Even if you ran with and he just saw you passing by, uzokufonela Mutunu ati wahamba so early. Kiri kwena kiri Mutunu hape na kibereke di taxi kibereka masipala. Aria mar masipala ra upatala mus. Kiri no, we don't work like that. So that's how Mutunu, we worked so well with him. I am so disappointed, Bamjali,
And the speakers that have spoken earlier on, they've said we can't keep on like this. Really, Ekurhuleni taxi industry, we really can't keep on like this. We really need to sit down and come to the end of this whole thing. Ubaba Oosthuizen said something that is very profound, program director. We keep on talking about the BRT program. There's so much that the industry has potential on. Let us, when we leave here, also think outside the box. I leave, Wabstola said something as well, Guti, nathi siyaziduduza, because we are also touched. I'm going to leave Ifemeli Akamchunu with this verse from Psalm 34. It says, the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Nathi siziduduza from the city of Ekurhuleni with that message. Thanks. Thank you, Mamukwena, for the message of condolences and recognition. The late Mr. Mkhunu built the relationships across organizations and workplaces. I hereby invite Ubabulu Dwaba to speak on behalf of 87 Future, the company that he had assisted so much. Thank you. Babu Bishop, uthi mawucula ngesilungu le ngoma uthi it is well with my soul. Ngicela usho kanjalo. It is well It is well with my soul. with my soul. It is well, it is well, It is well. it is well It is well with my soul. With my soul. Ayivala. Ngihlobela la ka speed. Ngicela uqala ngibingelele abaphathi leadership association or mhlambe siqale lephezulu sithi Santago siyehle nayo kanjalo. The funny part likhuluma ngabo doctor ababili lethi liphethwa abo doctor ababili. Le nna ke swere ke di doctor tsona tseo tse pedi tseo ke le 87 Future. So we share the doctors in this room. Siyabonga baba mtshali. Siyabonga ayi angisafuna ukubheka le because I know ukuthi mina nalobhuti ngasemuva silimele. Yeah, no silimele. Rogobeji straight. Baba Mkhunu, the void that is left, and it has been repeatedly said, it's not easily fillable. If there's any word English, it's fillable. You cannot fill this void. I'm going to read the message from 87 Future Enterprise, which is the company, it's a security company, that Ubaba Mkhunu, Ubaba wenu, indirectly worked for this company without the letter of appointment, but he was working for 87 Future. I don't know if you understand. We will call him to any meetings, anywhere to assist. He will jump in and work without asking for compensation. What does that make a person like him? So when I say Slimele Tina, 87 Future Enterprise, I'm not only being selfish, we all, God has said, sonke. Sabhala nje 87 sahlala si management sabhala sathi sizathu ukuthi amagama amabili amathathu just to appreciate, show the appreciation of Mr. Mkhunu. Mina never call him Thulani and he never called me ngegama naye. Mbizo Mkhunu umbizo Dwaba. That's how we were relating. It reads as follows. We gather today with heavy hearts to remember and honor
celebrate the life of our dear colleague, Uthulani Mchunu. It is never easy to say goodbye to someone who has been part of your daily lives. This man, there was no day that we could go by without even seeing him. Not even talking to him, just to see him. It is not easy to say goodbye to such a person. Uthulani was not just a mere friend or a colleague. He was a supporter. And that has been echoed by a few people before me. He was a valued member of 87 Future Security. And obviously Kempton Park Taxi Association, because we work him very closely. Over the time we shared with Thulani, we were privileged to experience his presence, his kindness, his conversations, his laughter, and the moments that made our working relationships meaningful. We will remember the challenges we faced together, the support we gave one another, and the many memories that will remain with us for many days to come. Thulani touched the lives of all of us. That's why we are here now. This is the meeting, the last meeting I got Thulani without Thulani, if you understand what I'm saying. Le meeting yahlelwa uNkulunkulu ngokwakhe. God created this meeting. Uthi mina nawe sizohlangana namhlanje. We didn't have appointment with one another here today. But through God, through Mchunu, sihlangene namhlanje. Some of us, we don't even know one another, but we came for a common person, which is Obaba Mr. Mchunu. Sibonga kakhulu umndeni waka Mchunu ukuthi you afforded us the space, the time to know Uthulani. And what is very important is that, and our friends are khulumile, you discover that as a family, you think you know your son, your brother, your sister, your father. But when friends speaks, you realize it looks like they know him better than me because they lived with him on a daily basis. Because akukho easy ukumalana uzokhuluma ngomuntu ofana nabo Thulani. Thina 87 Future Enterprise, which ihola bobaba Mtshali nobaba Mvilakazi, which are the doctors, as I said. Sibonga kakhulu uba nesikhathi noThulani when God gave us that little moment to share with him. There's a say here, I'm going to test the theory, just to prove and test that God does not make a mistake. This is not a mistake, because he does not make a mistake. Yabona, a carpenter, when they come to put the roof over your house, they measure, measurements. The carpenter will say, I measure twice and I cut once. And what's it you relate now? The carpenter always measure twice, thrice before he cut. Because once he cut, if it's wrong, uNkulunkulu, he measures once and he cuts once. Nyabonga. Thank you, Babul Dwaba, for honoring a contribution and extending the support to the family. Now I would like to invite a representative. Ladies and gentlemen, at the beginning of the program, we requested that let's drive this process with clarity, sincerity, and also respect. Can we keep quiet and honor impilo kaBaba uMchunu? If you feel so funukuyokucoca, please leave the hall and go outside, because we are here to honor uBaba uMchunu. We now invite a representative from the South African Police Service, Umamu Tsotso, to deliver a message of tribute and condolences. I need your touch once again. I need your touch. I need your
I need your touch once again. I need your touch. I need your touch once again. Lord, I need your touch once again. Ngiyabonga mphathishlelo. Ngizobingelela ubaba uMtshali. uDr. Mtshali, ngibingelele nomama uMtshali in our presence. Ngibingelele zonke izikhulu zethu emva kwami, ngibingelele umndeni wakaMchunu, ngibingelele nomphakathi. Nawo wonke ama association akhona in our presence. Angazi ngicale ngithini. But ngicela nje ukubhekisa kuqala. Mamemba, ngiyokuvala lokudla ngicela nime kancane ngokudla lapha ngishile ukuthi ngizoba ngumsindo. Niyahluleka ukuzibamba. Kulesimo sikuso sifanele sihloniphe mamemba egede. Please ngiyanicela. Ngicela ngokuthi baba uMtshali nobaba Vilakazi. Ngicela masiphuma la ninginikezeni inamba yomuntu engizonithola kuye because benginithola kuThulani. So indaba kaThulani ngithuse kakhulu on Saturday. I didn't sleep well because ngikhulume naye Friday. So it was so sudden. As a coordinator ye taxi forum, I think we must go back to the drawing board. Baba Buthelezi, Baba Bunkosi. We must go back. Ngathi lento ebesithulisile iyabuya futhi ukuthi kudutshulwa abantu, of which around Kempton Park, Tembisa, Edenvale, Bojimistin, it went down. Lesikhathi sisesenamandla kakhulu. So ngicela sibuyeleni manje sengiluze neweight niyangibona. Mhlambe bengisavela phiswa ukuthi hey. So asibuyeleni sisebenzeni njengoba besebenza. Sizothulisa lento ukushona kwakaThulani kungithuse in such a way yokuthi manje ngithi I'm going back to work like before. Besingalali silwisa icrime as a taxi forum, and ukulwisa kwethi crime kwalidela ukuthi nokubulalana kwehla kakhulu. So ngithi emndenini wakaMchunu neKhetha, I'm very sorry. Angazi ngithini, ngiyazi emndenini wakaMchunu ayikho into esoyikhuluma manje yenza sense. Nibhlungu kakhulu, sibhlungu njengani. Nethi angeke nisibone thina ngoba asikho eduzane kwenu kakhulu. So baba uVilakazi, I know how close you were with uThulani. I'm very sorry baba because I think kunezinto ongazazi ukuthi zikuphi ezaziwa uThulani, ongazazi ukuthi zenziwa kanjani obezenziwa uThulani. So ngiyabonga, ngicela ukuthi njoba ngibuyela phansi wonke umuntu oke waba ku taxi forum asisivuseleleni manje sithi asibuyeleleni because we started it in big number and yenza a very big impact. I'm one of the taxi forum coordinator eGauteng osabongwayo nase province nase national to say thank you. What you did was well. Ngiyabonga. Ngiyabonga, ngiyabonga, siyabonga, siyabonga, siyabonga ngothando lwakho. Thank you, Mema Tututu, for your words and standing up for the family and the community. Professional relationships often grow into bonds of trust
and mutual respect. I invite Ubaba Mkhize nabo bhuti bakhe to share a tribute as a business associate for Ubaba Mkhunu. Agumyama awukhona awukho Jesu langa Jesu langa lo phefumlo agumnyama awukho wena bawo Kune scripture uArchbishop Dr. PZ Nkosi athanda ukupreacha ngaso. Uthi mayipreacha ngaso esimene sinje athi uma ngabe leli dokode siphila kulo lidilizwa kunesakhiwo. Kodwa ngiye ngarealize one thing, ithende malakhiwa lakhelwa isimo noma kuthiwa impilo yomuntu. Kunalento le abathi mabelifaka ithende beyifake phansi emhlabathini. Uma ngabe seliqoqiwe ithende noma ungawakhipha lamaphini kusale kunemakhi lapha naphansi. Sanibonani. Ngibingelela ubaba wethu uDokotela uMtshali, uDokotela uVilakazi, uDokotela uNkosi, abaphathi bonke abakhona endlini, all protocol observed. Ngalamagama ngizama ukuchaza ukuthi ubaba uMchunu uBras Thukzin besimbiza ngalo. Impilo yakhe ibinamaphini ayibambile angene enhlizweni zethu. Ulimala obhuti ntambama ekseni uvuke wasifonela wafuna ukusibona. Wathi ngo6 bafana bami wozane Emperors. Excitedly so sazi ukuthi ubhuti unama plans amahle ngathi. We were looking forward to that. Later we got a call yokuthi sekalimele. And in that midst siphikisana nomfowethu Sabelo ukuthi asifonele uPhumlani, we've got a brother, can you join us, my brother? Umfowethu ashiye naye lo. Siyaphikisana noSabelo sithi no, asibize uPhumlani so that if basibizela into right sizobatshela ukuthi bobaba besicela ukuthi umfowethu asijoyine sibe into eyi1. Reason being ukubona ubaba uMtshali nobaba uVilakazi bebambene ngayo. Ukubona ubaba uVilakazi enezifiso ezinhle ngabafana bakhe. And sihlanganiswe uye kahle kahle. But uNkulunkulu ebena wakhe ama plans. We standing here today as business partners as a Eketa. We knew exactly ukuthi masikhale kubaba uMchunu, whether you like it or not, uzoshayikeka because once saya kuye ikholi ngena manje kubaba Vilakazi athi baba Vilakazi abafana bakhe abekho right, asibizeni meeting. Manje asazi sokhala kuphi, asisazi silimele. Angeke ngithi singama business partners phela but bese siwumndeni because besazi ukuthi sinobhuti esithi masikhala kuya senzele izinto. Sinobhuti osivulela iminyango ekuthiwa ayivuleki. Ngiyacabanga ukuthi nobaba Vilakazi besekazi ukuthi mangabe kuzi complain ngothulani, which means say serious. Silimele sonke bafowethu, silimele sonke. Sibonge nje nethuba abasiphe lona sokuthi sisebenze nabo sazane nabo kangcono. Similana nje singama business partners, si proud ukuba i-service provider ye-Kempton Park. That's why ukwenza izinto lula kugeda baba uMtshali besicela, baba uVilakazi besicela nisiphene omunye umfowethu ozofana noThulani, ozoba nendlebe, ozokwazi ukuthi angasi undermine
Asala ukudelela bekadelela mara jokingly and encouragingly. Kunengoma ethandwa umfowethu ethi kuyabonga mntwana wami ukube bengikwazi ukuhlabelela bengizoyihlabelela. Sibonge nje lo bhutolele la ukuthi ube yiqhawe kithi. Ngithemba ukuthi ayikithi kuphela nakwanye abafethu abalingana nathi. Siyabonga. Ewe loyo waziwayo ungophilileyo ungophilile. Ewe loyo waziwayo waziwa ungophilileyo ungophilileyo. Thank you, Kuma Business Associates. We thank you for recalling the integrity, the contribution, and the relationship that marked his professional journey. I'm now going to move to the next item, which is a tribute by EKTVR Bus Services. And I respectfully invite the acting CEO Yase KTVR, Obabu Mnisi, to deliver his tribute. Phefumlo wam ukhathazeka khathazekile begithemba lakho kuye uthuthuzeke uthuthuzeke begithemba lakho kuye uthuthuzeke uthuthuzeke. Siyabonga. Bengicela bonke abe KTVR beze ngaphambili. Incaniwe inhliziyo incanelwe ncanelo Thixo ewe loyo waziwayo waziwayo ungophilileyo ngophilileyo. Siyabonga baba. Bengiceleke abasebenzi bonke be-KTVR kodwa ke kuyatholakala ukuthi abanye babhizi bamatasa la. Ya bakhona babhizi la. Kodwa ke ngokukhethekile ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele umndeni wakwaMchunu. Ngibingelele uchairman wethu Dr. MK Mtshali. Ngibingelele uchairman uBaba Nhlapho. U-MMC wethu ongaphakathi, i-executive ye-region, abo-chairman bama-SDR, o-chairman bama-association wonke akhona la, nama-executives, nama-colleagues-ke we-KTVR, nomasipala wethu okhona ngaphakathi, and all distinguished guests. Ngithi nje all protocol observed. Namhlanje sihlangene ngeinhliziyo ezibhlungu ngokudlula kaMfowethu uThulane. uThulane obekade
kuomunye wamatekisi member ye Kempton Park Taxi Association DC officer ku executive ye Kempton Park Taxi Association. uThulani undlula nje emhlabeni sisesimweni esinzima siyabantu bamateksi sekashilo omunye umama la mabathula i-negotiation team wathi ayithulwanga kahle ngoba bona bakwamasipala bathulwanga bekufanele vele singabathuli abakwamasipala ngoba vele bayi opposition angeke ki opposition uphinde uzoyi acknowledge la kunjalo ke mama that's why beba uchairman wami bekangani introduce eceleni kwami ke ngime nomama chief financial officer ku KTVR sebashilo ke ukuthi igama lami nguzweli Mnisi ngiphethe nje isikhundlo kwesikhashana lapha ku KTVR ngiphinde ngibe unobhala ke ngapha ku Santaco ekuruleni region ephethe uDr MK Mjali. The passing ka Bhuti Thulane, it's not only a loss to his family but also to the taxi industry and to all of us who worked alongside him. He was part of a team that carried a significant responsibility. We were negotiating on behalf of the taxi operators, seeking to ensure that the interests, livelihoods and dignity of our operators were properly recognized in the BRT arrangements. This was not an easy responsibility. It required patience, commitment, courage, and the willingness to sit around the table and fight for what is right. uBhuti Thulane ube ingxenye yalelo thimba. Bakhulumile abanengi. Besithi masiya kulama negotiations siplane sithi sis-Anabhadula uzophakamisa isandla wena uzobuza nje lo mbuzo nyana omncane. Emva kwalokho hayi bazongena. Kuzongena uBhuti uThoni simbiza ungwana wathwenyu Steve Kompela. Emva kwakhe kulandela uDeputy Chairman. Uzongena kuThulane. Abatshele bakwamasipala njengoba singaba introduceanga nje. There is a reason. Abatshele ukuthi thina sizanga ngeCV la emateksini sinamateksi wethu. Nize namabhasi wenu nifuna ukuzothatha umsebenzi wethu. But in a good spirit. Ekugcineni sesilwile makuphela umhlangano sonke sesiyazwana. Indlela bekangayo uThulane. Sizomkhumbula ke kakhulu umfowethu. Sizomkhumbula. Kuyoba nzima nokureplace ispace sakhe. Kodwa uNkulunkulu uzosiza. Uzosiza kakhulu. Emndenini wakhe ke ngifisa nje ukuthi anilahlekelwanga nodwa. We know that no words can adequately replace the person you've lost. But we want you to know that he was not only a husband, father, brother, relative or friend. He was also a colleague who served alongside us and contributed to something bigger than himself. To my fellow operators and colleagues, let us honor his memory not only through our words today, but through the way we conduct ourselves going forward. Let us remain united. Let us continue the work that he was part of. Let us ensure that the negotiations we are pursuing are conducted with professionalism, discipline, and clear understanding of the responsibility we carry towards the taxi operators we represent. His passing reminds us that our journey is bigger than any individual. People may leave us, but the responsibility we carry remains. As we mourn him today, let us commit ourselves to completing the work with which he was associated.
when we eventually reach an agreement that benefits our operators, let us remember that his name and contribution form part of that journey. May his family find strength during this difficult time. May his colleagues find comfort in the memories we shared with him. And may we, as taxi operators, continue to stand together in unity and dignity. On behalf of KTVR, the negotiation team, and our fellow operators, I extend our deepest condolences to the family. May his soul rest in peace. Thank you so much. Ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo hlabelela ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo hlabelela. Thank you, Babumnisi, for your message and for acknowledging the legacy of the late Mr. Mkunu within the transport family. Like I've alluded earlier to say, the taxi industry works with government. And now I would like us to invite MMC of Transport within Ekurhuleni, and she's also a part of the mayoral committee, Yagaba Bukagaza. Here is Umamguni to pay her tribute on behalf of the city of Ekurhuleni. Thank you, ma'am. Siyabonga, Program Director. Ngizoqala nje ngithi ngiyabingelela to a national leadership from Santago ekhona. Ngibingelele i-regional leadership under udokotela ubaba Umtshali ubaba kimi. Ngibingelele ikhetha ekhona. Ngibingelela udokotela okhona namhlanje bashilo bathi sinabo dokotela abathathu. Udokotela Vilakazi. Ngiphinde ngibingelele amaphoyisa ne-EMPD ekhona. Nama colleagues from the city of Ekurhuleni. Ngibingelele the entire leadership. Ngakhohlwa abafundisi abakhona udokotela uNkosi nabo baba hamba nabo. Ngiyabingelela, ngibingelele nomphakathi. Ikakhulukazi abazili. Umndeni wakaMchunu. Siyabingelela. Siqale nje sithi siyaxolisa sumasipala. Sixolisa kakhulu umndeni. Ngento envelele. Kodwa kuphinde kushiwo kuthiwa noma ngayisiphi isimo ukhona. Uhlezi akhona noma ngabe kwesiphi isimo. Ngiqale nje ngithi ikhulumi zimchazile ubaba uMchunu. Zaphinde zasho zathi makule industry kule mboni yamateksi hey mele ungabi too soft. Mele uqine edokotela. So nami ngithe mangenwa ngathuka ngathi hayi mina le angeke ngize ngikhona. Inabantu bamateksi kulinyezwa kangaka. But because of support ekhona, especially kwikhetha under leadership yekhetha, nethembisa locally ni strong kakhulu. Siphinde futhi sithi we are not promoting violence. Lento yethu embonini iyehlisa isidima sethu. Isinikeza lento yokuthi ushilo the latter speaker ukuthi ubhuti Israel simbiza uma orange ukuthi mhlamba abamhlophe ngoba bafuna ukuyithatha lento. And this industry is the biggest stakeholders kumasipala.
because of i-industry yethu thina abantu abamnyama sikhule sigibela amatekisi but manje makuba kuso kuba nzima kakhulu sisithola sesinalento abathi i-bolt bayabholta abantwana bethu because of babalekela lezi zinto ezinjengalezi embonini yamateksi of which asiyipromote leyo nto leyo. Ngithe mangithola i-phone on Saturday night ngihlezi endlini ukuthi ikhansela sekunesehlakalo esenzakele between i-ward yami i-ward 14 ne-ward 6 and umuntu olimele he's a taxi owner kwakhosa ukuthi ngiphuthume ngiyobheka ebusuku ngaphuma ngadriver mangifika vele ngathola isimo singekho sihle knowing abothulane from Endulwini kamazibuko ka Victor abafana bakhuliswe lapha nabo the late abomswazi sikhuluma nabo the late abochipa abafana abobhuti abakhuliswa umalumami lapha kamazibuko Endulwini. It was painful. I had ukuthi ngihambe ngisho kunobhala uZweli askisi enobhala ukuthi unga recognize a negotiation team ebalulekile from kumasipala dokotela sesiseduze ngithanda nje ukuthi ngisho ukuthi bekumele ingene ku item last month ku council lelo daba lwethu but sabuye sathi mele sihlale phansi no executive mayor sikwazi ukuthi siziprepare kahle ukuthi masiya ku council so idefenda kanjani nokuthi ikuze i-council i-approve but kona sesendleleni sekuyalunga chairman lokho nje ngiyakupromisa i-team yethu from kumasipala basebenza umsebenzi omkhulu kabi ongekho lula but after so long but manje sesiseduze chairman ngithi nje ithi ngikwazisa ukuthi ubabuzweli ne-team yakhe i-KTVR nami ngeke ngasebenza khona but sesiseduze baba sesiyafika lapho esiya khona ngithi nje mndeni duduzekani bashilo bathi kunendodana osekabhizi kule industry ngicela uqine baba ungayibalekeli uthi hayi nama ngifuna ukufana nobabami uNkulunkulu uyayidala into uNkulunkulu uyamprepare umuntu uNkulunkulu umprepare umuntu singazi umuntu ukuthi kusasa kuzokwenzakalani ubhuthulane uhlelile indodana yakhe wayifundisa abe angazi ukuthi uzomshiya endleleni so meaning ilifa lakhe angeke liphelele endleleni because of unento ayitshalile iyavuna into ayitshalile ubhuthulane so umasipala sithi tutu baba ngithi tutu bhuti bayahamba abantu bakho othembe bona uNkulunkulu ngathi angakupha amandla nino chairman anandisele uthando nesupport enipha abantu angazi nokuthi singathi into engakanani but kuko konke uNkulunkulu anipha amandla nama colleagues abomama siyabonga kakhulu uNkulunkulu anenze kahle ngiyabonga duduzekani mndeni ngiyabonga Jesu li langa. Thank you, MMC, for those comforting words. Bengicela nje ukwenza i-announcement. There is a vehicle evalele abanye abantu eyabantu bomthetho. Ama-reg number wakhona. Ithi ngingabiza ama-reg number egrange besicela niyosivulela kukhona umuntu ofanele aphume ithi BVD so iyo le ebambe kukhona umuntu ofanele aphume siyacela. We now invite the Santaco Ekurhuleni Region Chairperson Dr. Mandlakhe Mtshali to
deliver a message of tribute and consolation. Manchinga. Zulwa yengayami Kuz Zulwa yengayami Zengizi fihle uwenqe ebalika Yesu. Sanibonani nonke futhi. Okhulumayo akusuye uchairman ubaba uMtshali. Kuprogram yenu ibhalwe ukuthi kuzakhuluma uchairman. Kukhuluma uSimon wakangwenya isandla sakababa uMtshali, uDeputy Chairman kababa uMtshali. Uqelile ukuthi please ngimkhulumele akasi right. Kodwa ke ngenhlanhla nami ngizokhuluma ngomuntu engimazi. uThulani noma ekahlupha yena mina ngimazi bekahlupha ene nginofakazi la phakathi kwenu ungibhekile ufakazi mesibuye Cape Town last 2 weeks back or 3 weeks back 3 weeks back sibuye Cape Town befanele ngene eflightini uhlezi esitulweni sami sangaka right efestereni uthi kimi ngwenya awusu chairman manje ungwe makukhona uMtshali ungwe makangekho uchairman ngwenya ke ngicela uhlale ngapha ngasephasishini hayi ngiyahlala ke nobe kahlezi phakathi if ngikhumbula kahle ngiyahlala ke ngasefe ephasishini ngisahleze ephasishini sihlezi nosisi la phakathi kwethu hey yo uhluphe walala makavuka ahluphe zonke lezitulo eziphambi kwethu uThulani ke loyo kodwa ke uThulani emsebenzini mokumuntu ozokhona ukuadvise ene naye athatha ama advice. That is why most of the time uzomthola aphakathi kwabo doctor. Lokho kubonisa ukuthi unahlalifile kakhulu. Unahlalifile kakhulu. Uyabona babathu umuntu ohlakaniphile. Uzombona ngokuthi uzipositiona kuphi. Uzipositione phakathi kwabo doctor. Maketa nilahlekele taxi industry yonke silahlekele family rilahlekhethu kaufela nekupor everybody are tseng mathata a re tlhagetseng ro be mo matsogong a modimo ke yena fela motho tsebang rona we can do anything but modimo ke yena ntho a tsebang. And make no mistake, like a taxini, the problem is one. Abanye bayadutshulwa bese sithi umuntu wetaxi. And so some people they take advantage of that. Ukuthi bahlala balwa. Some shayala bazothi bantu bama-taxi. And funny enough, into yokudutshulwa emateksini ayiplan esigangeni, iplan ezindlini, iplan emotweni. Mhlawumbe umbulala ukhona la phakathi, we don't know. And laba khona bathini babona sitshaba sesikana selahakana
bathi sikwenzile. Dr. Mjali, ngiyabonga mina kukonke usifundise kona. Sisakubambile ngalendlela le ufuna sambe ngayo. Ma association wonke baba ungangimbiza zenzi we NTA, siyabonga kakhulu your support, siyabonga kakhulu all the association, sibonga kakhulu masipala, sibonga kakhulu i department, all protocol observe. Mengicela lastly ukuthi even if that person yatholakala or what, no revenge. Nkulunkulu uyazi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you, doctor. Hlala nami, hlala nami, hlala nami, lisho. Thank you for your thoughtful tribute and word of support to the family. We've heard words that describe a life of relationship, service, and impact. We now turn our hearts to God in worship, trusting Him to meet the family in this time of sorrow. At this point, we prepare our hearts to receive the words of God. I now invite Dr. BZ Nkosi, Archbishop Dr. BZ Nkosi, to deliver the sermon and minister comfort and hope to all of us in memory of our brother Uputulan. Asenzeni ngamabomu sicula iculo lakudala elake laculwa amaweseli. Ngiyazi ukuthi isikhathi sezwe isikhathele sonke kodwa ngicela uNkulunkulu asize kule mizuzu esele nje. Nako kuvuka na ukuvuka komzimba kufe nabubomi nabubomi obungunapha naphakathi ngamanye amagama noma bangasidubula basibulale bacabanga ukuthi kuphelile ngathi nakukuvuka na ukuvuka komzimba kufe nabubomi nabubomi obunguna phakade. Program Director, ngiyabingelela egameni likaJesu. Let's get seated. Ngiyabingelela mphathi uhlelo. Uluphathe kahle uhlelo. Nekumnandi nje ukuphatha uhlelo komuntu omuhle. Uyabona wenza ukuthi noma ngabe sifuna ukukhala sibone ubuhle bakho siduduzeke. Our chair, Nkosi yethu, baba wethu. Nawe balokhu bathi umchunu nolaka nje wena unolaka. Masibheka wena nami mangithi ngishuma ungasuthi stop now. Hallelujah dokotela. Ngibingelela abazalwane bonke abazalwane abakhona egameni likaJesu ubuholi bonke osopolitiki ngibingelela abaku government ngibingelela i-taxi industry Santaco kuyofika na ku region yonke ngibingelele umndeni. Thank you MMC. Kuyiqiniso ukuthi i-position iyamenza umuntu ukuthi akhohle ukuthi usebenza nabantu. Kodwa wena kule yasini besinawe.
ngikhumbula ukuthi uze wakamfata kakhulu le ndoda bekunzima kakhulu benikhona. Thank you very much. Ukuthi ungagcini nje ngokuthi sengine position then I'm done and then yabo kodwa ke kuthi ngeyikhathi zobunzima ube kanye nathi. Thank you ukuthi usebenzisane nale industry okuthola ukuthi kunzima kuyo. Bazalwane ake ngikhulumele nje osomatekisi. Akufiwa emateksini kuphela ngesibhamu. Ukufa simele ukufa bazalwane. Nedi inkinga usathana ufuna ukupainta le industry ngeblack paint. Kube ngazi ukuthi le industry yimbi. Hallelujah. Kodwa ke bengiyibhaza nje leyo ngibingelela bonke abazalwana abakhona ngicela ukusheshisa ngisho nje into kaThixo angisinalo muntu ozothi abantu sebalambile bakhathele. Kodwa ngilo muntu nje mina ngacula singayicala phansi namanje. Mina singayicala mina. Bathi ke ngicela ukuyibhaza abazalwane. Enhle mangilayiketa mina. Mangilayiketa yabongela ngithi ngiyaona lama office wonke. Bayazi ukuthi umuntu we-Red Bull. Mase ngifikile izoqhamuka ingwenya ifaka izandla kaso neDoria yabo isigqoko yabo ivele ithi mayiza ngithi ayiboni. But mase ngiqhamuka izoyikhipha izandla esikhwameni isikhipha isigqoko. Hallelujah. Sometimes bazalwane impilo ibhlungu. But ngicela senzeni ngamabomu silingisa amadoda amaZulu ebewathi mangabe sempini kushaywe enye iwe ife asela amadoda bewajampa lo lele phansi bachubeke nomkhonto ukuthi babambe impi masichubekeni. Fear not. Babulali noma bangatholakalanga izulu libabonile. Cela ukufunda le verse. Izwe yami ithi nje mangibhaze nje. Acts chapter number 13. Acts izenzo chapter number 13. Cela ukufunda nje uverse number 36. Senalo hlobo lwabantu abakhetha ukuthi le verse mosilifundwa makusoma kuso. Uthe omunye yonke imbhalo la iphefumulelwe. Ilungele ukufundisa kuyisikhathi kungasiso. Emndenini wonke akekho umuntu ozoniprotecta njengoJesu. Khona iculo ukuba isikhathi besikhona ngilingisa umfundisi ongakwazi ukushumayela athi ukuba isikhathi besikhona bengizosho khona igama elithi ngiyocasha kuJesu engumhlengi wami. Ngeke uyizwe lonto le. Manje anikakaboni nix because day one silapha kwisini abantu bebaloku bagcwele namanje bagcwele but come after funeral wonke umuntu uyobebuyela ekhaya. Bonke lezi zinto ziyobe zingasekho but if you don't have the man Jesus in your life ilento ebeyishiwo ubaba la ubekhuluma kahle isilungu uqale wathi ungithatha la ungibeka la ku-station waphinde wathi indlela omunye nomunye umuntu usendleleni kodwa qaphela ungafi usendleleni wrong bekasho lamagama. Before ngishumayela nje kule 2 minutes Dr. Vulakazi bengizocela ngisumuntu ocelayo kodwa bese ngicela abazalwane badlalele esontweni. Hayi bengicela ungasonti noma ngaba ufuna ukusonta kodwa nje uthi ukubhaza esontweni busu uyaphuma. Hayi bengizonicela abazalwane. Why I'm saying this? Uma kumnyama kushona ilanga wonke umuntu kumele abuyele ekhaya. Uma sekumnyama umuntu wonke uvela athi kukuphi ekhaya agijimele kubo. Wena uma ungana Jesu yogijimelaphi? Mamtsotso ngiyakhulekisa ngiyazi ukuthi ithimba lakho malingavuka futhi lizoba kodwa nalo libe noJesu. Nichaswe uJesu nifihle uJesu. 36 angazi noma ukhona oyiphethe ngesingisi angifuni ukulingisa indoda ethe ngifunde namathi. Acts chapter number 13 verses number 36 in English. Acts izenzo 13 iverse lika 36 khona oyiphethe oseduzana. No mindlela
when David has served God's purpose in his own generation, he fell asleep. He was buried with his ancestors, and his body decayed. Amen. Ungathuki baba wami ngisho kwebra wami mpintshi yami bhuti wami. Ubani oyiphethe ngesizulu? Ngokuba uDavide esekhonzile icebo likaNkuluNkulu esizukulwaneni sakhe walala ubuthongo wabekwa kokhokho bakhe wabona ukubola. Amen. Ngamanye amagama wonke umuntu une-assignment ayinikwe uNkulunkulu ukuthi umephila makayenze. Uma uqede ngayo, you like it or not, it's over. Aningizwanga bazalwane. Umchunu ubenikezwe is assignment ene ngendlela enazi ngayo beka fast kakhulu kuko konke beka gijima ngoba bekajahela ukufeza icebo likaNkulunkulu ambekele lona emhlabeni. Uma uqedile ngecebo likaNkulunkulu, you'll die. Lela kusila abafundisi phela banokulifunda amafundelo amabishop but uqede akusicebo akusike uzoshumayela kuphela. Icebo whatever you do, uNkulunkulu into akubizele yona la. Uyabona uma uMMC noma mangabe CEO ungayi nokuyofuna umuntu ukuthi ngifuna abangangisusi kule position. Icebo likaNkulunkulu to serve now and make sure ukuthi ma uNkulunkulu esakunikile uya excella. Umfana wami undodana bekufike icebo likaNkulunkulu uClever loya lo shonile. uClever lo ene uhlala etiming. Noma bekangabamayizisa nangekari kodwa ngoba icebo. Shall we all stand up on our feet? Listen unto this. Oh, I love thee. Oh, I love thee. I love thee. Oh, I love thee, my Redeemer. Kunecebo uNkulunkulu alibeke kuwe. Ngeke mfana wami uhambe wedwa. Bomama ngeke nihambe niyomshiya lo mntwana abo auntie bokushiya abanye kuyovuka izinto eziningi. Kodwa mina ngizothi kini thathani uJesu oyisihlangu senu. Hambani neculo labesuthu elithi tsohle dilukile saka kiudumela fela. Don't question. Ningahambi nokuthi sifuna ukuzwa ukuthi ubani ngoba uthi unkosi. Then what? Close your eyes and pray. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever, forever, forever. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, we come before you. We bow ourselves before your throne. Nayigeta baba wethu. Ekuvuleke isikhala every morning, every day. Bazokwazi ukuthi nayi imoto kaMchuni yangena. Abasayi ukubona lokho. Lethi iBhayibheli indawo ebekade ehlala kuyo ayiseyimazi. Fill that gap, oh Lord. Thina sobe singekho. Naba abantwana bakhe abaziyo ukuthi ubaba uzoqhamuka mababona imoto bayothi eneka baba iyeza benze kahle simakade na umkhambathi wonke nabangani baba wethu ingcwele ngimema wena ukuthi uwe wedwa oyoselapha
wewedwa oyinduduzo ephelele likhulunyiwe izwi lakho sibonga ukuthi icebo kade umbekele lona emhlabeni liye lafezwa nakuba liphele kabuhlungu thina sikhonona ngendaba yesibhamu kodwa kube kuhle moya ingcwele ukuthi iceba lifeze bese uyahamba uyolala ubuthongo baba wethu ongcwele sikhulekela inkonzo yokumbeka sikhulekela ukuprotecteka sikhulekela ukuthi abantu bangabi nefiye yokuthi kuyobe kunjani kuleya ndawo kuyobe kukhona ubani sibonga ukuthi kuyobe khona wena konke kuzohamba kahle in Jesus name we thank you. Thank you, Archbishop. Can we just be seated just for the final part of the service? Thank you, Archbishop, for reminding us of God's presence, His promises, and the hope that sustains us. We have reached the closing part of the process or the service. I will now hand over to ESG Yaseketa to make some announcements and closure. Thank you. Ngiyabonga program director sanibonani futhi kokugcina esukwini la namhlanje. Ngisukuma ngokubonga. Ngiyenza vote of thanks. Angeke ngisinyule ngithi this and this and that ngizo generalize nje. Ngithi ngiyabonga uNkulunkulu uthi la nihlangane khona nibabili nibathathu naye ukhona. Sihlangene la kulendlu naye ukhona uhlangene nathi. Siyabonga izwi Archbishop. Ama announcement engwenzayo ahamba ngayindlela nayi. Inkonzo yokugcina yakamfowethu uthulane agreement Mchunu izoba ngomgcibelo ekhaya endulweni. I-church service izocala ngo-9 ekseni bese ngo12:30 kuyaphunywa kuyiwa la abafowethu nabodadewethu ihlobo zethu zilele khona. Mndeni ekushoneni kwakathulane asiceleni ukuthi we've gained an angel. Sithole ingilozi ngothulane. Isimemezelo simenjalo i-service yakhe izoba Saturday endulweni. I don't think kukhona ongayazi la endulweni opposite imkhathini ku Dr. Masemula wena uthena right mawubuya kuma fire brigade buildings ngo9 o'clock iyaqala ngo12:30 iyaphuma. Ngibonge kakhulu siyabonga asibanga na ilunch sibe nefinger lunch ebizwa ngesilungu. Ngiyacabanga sidlile si right ingakho u deputy chair bekathi uzoyivala ngoba benibangumsindo. Zihlobo zami nonke ngiyabonga ilunch ecinile asinayo kodwa uma ngiceda ngithi ngiyabonga sekuphelile la emva kwenu kunento ebizwa ukuthi finger lunch ngesilungu. Ngiyabonga elokugcina lithi inkosi enomusa ayihambe nathi sifike emakhaya siphephile. Amen. Thank you, SG. Travels. Sorry, Babu Buthelezi. Iyake muzwa kwethu ngiyathemba ukuthi ke nawe uyibonele wabona ke ukubungazwa kwempilo yakhe ke ubaba ke uMacingwane sithi ke umoya wakhe awuphumule ke ngokuthula kanti ke okunye singakulindela ukuthi ke inkonzo yokumphelezela izokubanjelwa noma ke khona ke kulempela sonto esibheke kuyo yangomgqibelo lapho ke sezothathwa ke ebese eyobekwa ke aphumule ngokuthula. Asibonge koza kwethu besibambisene nabo njengalokhu ke khona uAsisipo Figland ubaba uJ Hlatshwayo ubanele uBrazo Sondlo kanjalo ke noDerek Phukela Short by House.